Indigenous knowledge is IKS. How lovely that other cultures in certain parts of Africa use raw pepper for a smooth delivery of a baby. I marveled when I heard that ukuthi uya ensimini ukhe upelepele uwudle a day before you are preparing for the birth of your child. Ngakusasa wala ingane phansi. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Siyaqhubeka nezifenqo. Namhlanje ngizofundisa ngokubhinqa kanye nokubhuqa. Nhloboni yesifenqo esibizwa ngokuthiwa umbhinqo noma ukubhinqa. Lesi isifenqo lapho usho okuthile kanti uhlose okuphambene nalokho okushoyo. Mhlawumbe uncome kanti wena uhlose ukugxeka into ethile. Yingakho nje enkondlweni siye sithi leyo nkondlo leyo iyisathaya. Kwazise imbongi iyancoma kanti iqonde ihlose ukugxeka. Generally speaking, in English, umbhinqo noma ukubhinqa is referred to as an irony. However, in poetry, ukubhinqa noma umbhinqo is referred to as a satire. Ake siboneke kuchazani ukubhuqa. Nalapha usho okuthile kodwa ube uhlose okuphambene nakho. Hawu, ukuphi-ke manje umehluko? Umehluko usekutheni lapha usebenzisa amazwi aziswayo, usebenzisa amazwi ahlaba njengenkemba, usebenzisa amazwi angalimaza umuntu, amazwi angaqeda ngisho ubungane. Ladies and gentlemen, bullies use this kind of a figure of speech to hurt the feelings of others. Ngoba phela uma ubhuqa usebenzisa amazwi antinyelayo, amazwi aqukethe unya. Balingani bam nani bafundi, ngivumeleni nje la ngisebenzise izibonelo njengoba ngizicaphune ku-Google. Isibonelo sokuqala, uhlakaniphile ukuba ungayisilima. Esesibili, leyo ngubo oyigqokile yinhle, kubuhlungu ukuthi awuyitholanga ekulinganayo. Esesithathu, umuntu ogcobe izimonyo ngale ndlela selokhu ngamgcina esekisini. Oh, lokhu kuchaza ukuthi umbhinqo noma ukubhinqa has an element of playfulness. Mhlawumbe kuyadlalwa, ngaba nokuhlekisa okuthile ukuze kudluliswe umyalezo ngaphandle kokuthi kulinyazwe imizwa yabanye abantu. Kanti ukubhuqa has an element of annihilation, ukuthi yabona-ke lo, I want to cut him or her down to size. Ngani bami nani bafundi, ningakhohlwa izifenqo zenziwa kwa-home nakwa-fal. Yingakho nje sithe kancane ukuntshontsha olimini okungelona olwethu.